Sanibonani, ngiyathemba niyaphila. Umkhulodla Onyezi Mabelosi. So namhlanje ngizogcwalisa kakhulu ngalesi sihloko esithi how to worship and honor inkanyamba, spirit safely and spiritually. Iy'nkanyamba zihlukene. Eyokuqala, inkanyamba yomlilo isuke iza nesibindi kuwe, namandla, nokukushintsha, ize izoletha ushintsho empilweni yakho. Bese kuba khona inkanyamba yamanzi. Le nkanyamba yamanzi iza kakhulu ngokwekwelapha nokwesindisa emhlabeni phezu kwakho konke okukhona. Bese kuba inkanyamba yomhlaba, leyo isuke enza sure ukuthi yonke into emhlabeni imi ngomumo, akukho okuphazamisayo, kuqinile zonke izinto. Nabantu abaphilayo abahambi bese bengazazi ukuthi babhekephi. So yenza sure ukuthi yonke into ima esimeni noma ihlala entweni ibhekisisa zonke izinto ezonakalayo ngomhlaba. Bese kuba khona inkanyamba yomoya, ilapho khona eletha kakhulu i-clarity, ilapho yenza kakhulu, iza kakhulu ngamaphupho, ngama-visions, ngakho konke, nangezibonakaliso ezikufikelayo. So inkanyamba yomoya isebenza kakhulu ngenhlolo, ngamaphupho, ngama-visions, ezokwenza futhi kakhulu i-clarity empilweni yomuntu. So zilukuhlukana kwazo nje iy'nkanyamba. Bengifisa nje wazi kakhulu namhlanje ukuthi inkanyamba mesuke ivela kanje, isemoyeni, isemanzini, injani njani. So okwesibili, inkanyamba have qualities, inamavelu inkanyamba, inezinto ey'julile kakhulu in terms of imithetho. Inkanyamba ifuna umuntu oneqiniso, disciplined, as well as onesibindi, ozokwazi ukuthi amelane nakho konke, ozokwazi ukuthi amele zonke iy'nkinga, angabi nokwesaba. Inkanyamba ayimdingi umuntu onovalo, ifuna umuntu obhekisana nayo yonke into, onobuhlakani, ohlezi ebhekile, evule amehlo akhe. So inkanyamba ifuna umuntu onjalo-ke. So awuqale manje unakisise ukuthi ngabe le nkanyamba ifika ndlelani, iluhlobo luni, ikuphi nendawo. Yilapho uzobona khona ukuthi inkanyamba yakho yini ezoyenza kuwena, iza nani. Ungahambi uyihlofa noma ikuphi, kodwa uyi-understand-e ukuthi iza naliphi uhlobo lamandla, kuphi nendawo, ifunani. Kodwa nje ifuna umuntu oneqiniso inkanyamba, iyona into engingayisho leyo. Iy'nkanyamba kakhulu zayisetshenziswa kakhulu ey'khathini ey'dala. Ey'khathini ey'ndala zigcinwa ukuthi zivikele ulwazi, zivikele ama-treasures from kobabomkhulu, kuyona yonke into angamandla noma engukuphila kuleso sizwe. Iy'nkanyamba zazivikela lokhu okukhulu, mekuthi kune-knowledge noma kune-information engamele yaziwe. So lolu lwazi-ke iy'nkanyamba zayisetshenziswa njengokuthi zikwazi ukuthi zigcine into thizeni. Angithi kubona ukuthi kwesinye isikhathi uma uzofuya inja, iqale ifike umdlwane, ikhule le nto, ikhule phakathi kwaleli khaya, yaziwe ukuthi le nja le ikhula phezu kwethu, yabo. So izokwenza sure ukuthi yonke into eyenzakalayo ekhaya egcekeni izokhuluma, kusho ukuthi I know
khona umuntu osemnyango uzozwa ngokuthi sikhonkotha isisho ngoba iyanivikela. Same like iy'nkanyamba, iy'nkanyamba zazivikela konke, zazikwazi ukulwa nakho konke okuqhamukayo ngoba noma ngabe kuthiwa khona impi izofika ikwazi ukumela ivikele noma kulowo mcebo wakulowo mndeni noma kwakulowo sizwe, ngoba shuthi othinta esinye isizwe uthinta yona ngoba kwesinye isikhathi kwangabi lula kakhulu ukuthi izinto zibe nje ngale ndlela leyo. So yingakho kakhulu inkanyamba iyisilwane esivikayo emhlabeni kakhulu. And iy'nkanyamba zazibuye zivikele ngisho amathempeli kakhulu ngoba kusuke kunemithetho noma kunezinto nabantu nabantu abaphethe, which is iy'nkosi, zazivikelwa yiyona inkanyamba. So uma wukuthi-ke wembethe lo moya, kukhona ubukhosi bakho obuvikelwayo, umuntu osazohamba bese egcineni andlondlobale ngoba, hhayi ngoba iziveza futhi ikhona into ngawe, ikhona into eyisibusiso, khona lento eyi-treasure, ngayizwa yini ngawe. So landelela nje, iyona into engayisho, landelela. Uwena wedwa owaziyo ukuthi uma ulele isuke ithini inkanyamba kuwena, nisuke nikuphi nale nkanyamba, noma yona izibonakalisa kuphi na, uyabo? Ilihlobo luni, isiveza ndlelani, isemoyeni, isentabeni, isemanzini? So iyazibonakalisa ngazonke iy'ndlela. So awuyilandelele nje, uyiqale manje ukuthi ukulandelele lapho wena ophakanyiselwa khona amandla, njalo nje. Another thing, don't get me wrong, but you can also create i-altar, umsamvo inkanyamba, where you wanna place maybe the inkanyamba statue and the type of the candles is bani that represent of the color of inkanyamba, and also have a space where you will worship inkanyamba. You can have a picture of inkanyamba or a statue of inkanyamba and the set of candles that represent the color of inkanyamba yakho, as well as izinto ozoshunqisa, impepho and so on. So kuney'mpepho-ke ezihlanganisa imimoya like impepho yamawele, so that will also be easy to connect isithunywa senkanyamba, which is idlozi elikhulu, ithongo lakho. Ngingalibiza ngethongo ngoba ithongo kwabantu abashona kudala kuyimimoya eyakhothama 2000 years ago. So leso silwane sesiyithongo. So yithongo lakho ohamba nalo, elihamba nabantu abadala abalele abakwembethe. So kuba kanjalo-ke ukuthi usiveze, hhayi ngoba nakhu sekuzoba into ejulile, but another thing is like, okunye nje engakucacisa ukuthi okay, usukwenzile konke, waya-understand inkanyamba kwanjani njani njani njani, yonke leyo nto. Uyibiza kanjani-ke inkanyamba? Uyibiza kanjani? Yini lezo dala ukuthi le nkanyamba manje isuke la ikhona ize kuwena? Yini leyo? Yini wena le ozobe uyenzile? Noma vele wagcina ngokuyiphupha, kodwa ayikho into esekuyakukhonekthisa nenkanyamba nje. Ayikho into osokwayikhuluma nje wathi nje namhlanje imina nawe lapho nkanyamba, uzoziveza, uzonginika la mandla oza nawo kimina. So into yokuqala uma uzofanele ukuthi ubize inkanyamba, you need to be in a very quiet place.
kungabi khona esemqondweni, kungabi khona into ekustressayo, kungabi nje khona nje izinto ezizokwenza ukuthi ungabi right. Kufanele ube right nje, ube happy. And early in the morning, noma before you sleep, la sekutholakale khona, ilapho uzoyibiza khona inganyamba yakho. Okay? Uyibize. You're going to invite the spirit of inganyamba in your mind and whisper in your mind. Ubone uma uzokhuluma wedwa kodwa akekho umuntu okuzwayo. Akekho umuntu okuzwayo, wena kuphela ozizwayo ukuthi no man, khona into engiyishoyo, khona into engiyicabangayo njengamanje. So nakhona umemeze inkanyamba uzokhuluma kanjalo. And uthi ngimebeza wena nkanyamba yokukhanya, nkanyamba yomlilo, ngicela ukuthi ube la ngikhona. Usungasho ukuthi mhlampe wena ubhekene nasiphi isimo, noma ngabe kuthiwa khona into obhekene nayo, inkanyamba is willing to be in your life ekulungiseni whatever esuke iphazamisa impilo yakho ngaleso sikhathi. Okay? So uyiqala lapho uyinakisisa kakhulu, uhamba endleleni yayo. So if usuyibizile, you need to feel the presence of inkanyamba. You need to feel the energy of inkanyamba. Have this imagination of yona uqobo ikhona phakathi la next to you, iphefumula eduze nawe. Kunezinto okumele ukuthi uzenze, sibe ingahotheni thina abantu bamoya, kufanele sibe semoyeni, sibe spiritual, singabi ngokwenyama, singabi physical, kodwa sibe ngokomoya, ukuze yonke into eyimfihlo noma yonke into ofisa ukuyazi uyazi. Ngiyacela nje ukuthi kwezinye izinto ningazibukeli phansi, nizibone ningabantu abangenalutho, nibone abantu abandawonye, wena nje ozenza ukuthi ume ndawonye. Musukudideka la, ungadideki, ungadideki. Zama nje uzazi, wenza izinto ngendlela, ungabi khona abantu ubafaka kakhulu empilweni yakho abazofuna ukwazi ngayo yonke into-ke manje ukuthi hawu, uSibamane sewukuthi, uyabo, ngisanda ukukhuluma. Okunye la, I have some of the things like to understand inkanyamba yakho. You need to pay more attention of the size and the color and also the behavior of inkanyamba. So inkanyamba izosiveza as njengegolide with the gold color. Leyo imele umcebo nempumelelo, nezinto zonke eziqhamuka eziza nokukhanya. Then bese bakhona ebomvu, emele kakhulu impi, emele kakhulu, imele kakhulu umuntu ozilangazelelayo, one-passion kakhulu in life, oney'fiso, it comes with the transformation, ukuguquka kumuntu. So iza ngaleyo ndlela esuke izoguqula umuntu, imnikeze amandla nesibindi sokubhekana nakho konke akufisayo empilweni. Bese kuba khona le emnyama, and ibesiza le mnyama iza kakhulu kubantu abanefiye, iza kakhulu kubantu abathakathiwe, ababophekile ngakho konke, iza kakhulu nezinto eziyimfihlo ey'sekho efihlakalini, lezinto lezi ezimbi ekwembulele konke ubuthakathi
ubuhambile benzeka ngoba kuyinto vele ephila phezu kobuthakathi noma ephila phezu kwempi noma phezu kwezinto zonke. So, naka nje kakhulu ukuthi eyakho ifika hlobuluni, yenze ngenkathi unenkanyamba ephupheni. You need to pay more attention ukuthi usuke unovalo, usuke nokujabula, usuke kwenzakalani. So, cause uma usuke unovalo, kunezinto osazamele ukuthi ama-challenges osazobhekana nawo fanele futhi uwanqobe. Uma ukuthi unokujabula, kunempilo enhle ezayo izofika kuwena, ezodinga ukuthi noma ngabe kuphuzayo ukwamukele, ukugcine bese ukuphatha kahle, which is to sustain into zabantu abadala, injalo nje. Futhi nje okunye kumele ubheke ukuthi njengoba inkanyamba iziveza, ubhekene nani-ke manje? Yini lo obhekene nayo enzima? Yiziphi lezi iy'nkinga noma yini le eyenzakalayo empilweni yakho njengamanje? Njengoba nje ukade uphupha inkanyamba. Yilapho khona uzosibona ngempela ukuthi noma le nkanyamba le izolekelela, izodinga ukuthi ngisize noma ngilekelele ey'ntweni zami. So pay more attentions to what is going on empilweni yakho and pay more attention kwiphupho ovuka nalo. Wena nje awukwazi ukuphupha inkanyamba, kodwa namhlanje uvuke nayo. Kwenzakalani empilweni yakho? Yini le esempilweni yakho njengamanje? Obani labantu ubafakile empilweni yakho? Ikuphi lokhu kuhlupheka okungaka ongasakwazi ukumela, okusekudinga lo moya okwazi ukunqoba, ekwazi ukubhekana zonke izinto? Uyabo, sometimes idlozi can come in a form of inkanyamba ngoba kuyilidlozi, kulithongo, ngingasho kanje, kulithongo elisuka kudala emandulo ukuthi usizi lakho selize lafika noma lezwakala kwabantu abadala abalele ukuthi ubhekene nasiphi isimo. Kunezinto osazozibona ezizayo ngawe, kunobukhosi osazomvulelwa ngawo. But sometimes ama-ancestors, they show up in the form of animals. Sometimes idlozi liyafika liyibhubesi, liyophatha and everything. Same like inkanyamba. Idlozi can come in the form of inkanyamba and represent the power for itself, ukuthi leli dlozi linamaphi amandla. How powerful the dlozi is empilweni yakho. So kuningi kusamele ukuthi ukwazi, kuningi okusamele ukuthi ulandelele. But that doesn't mean ukuthi inkanyamba awunayo. Ungaba nenkanyamba, but idlozi they can come in the form of inkanyamba. Njengoba bekwazi ukuziveza ngamabhubesi and everything to abantu abadala. Same like inkanyamba. Ungasho ukuthi umkhulu wala ekhaya omdala, idlozi elidala. So elinesibindi, elibhekana nayo yonke into, eliza nomcebo nakho konke empilweni yakho. So lamathongo afika in that form. So bhekisisa-ke manje ukuthi lo moya ngiwenzeleni mina? Yini le wena okuye wayenza phezu kwalo moya ofikayo kuwena? Leli thongo ulimemeza ndlelani? Ngoba kumele ukuthi ulimemeze, ngoba kuthi kunedlozi noma kunethongo eliphila kuleyo nkanyamba, noma kunedlozi elihamba nenkanyamba. Cause nje nokuziveza
kwalelo dlozi kuwena lithi liyiveza nenkanyamba. Shuthi amandla noma ukuzithemba kwethongo lakho liziveza njengenkanyamba in a way that ukuthi alehlulwa yilutho, liyanqoba. So zama-ke manje ukuthi noma ngabe kuthiwa uyaphahla lapha emsamu umemeza abantu abadala, umemeze loya mkhulu noma loya gogo ofika in the form of inkanyamba, uthi umemeze ukuthi ngimemeza idlozi lami, inkanyamba ifika iligolide phezu kwesimo sempilo yami, ekwazi ukunginqobela phezu kwazo zonke izinto zami. Memeza inkanyamba ethi mayifika ifike ngesiphepho nangomoya, ayiphebeze konke okubi. Uyabo? So you look at those things, you follow those things. Ungabi nokusaba ukusho ukuthi uthini ngenkanyamba. Usho okugcwale ngoba vele nayo masifika ifika kugcwale, iphathe bonke abantu. So nawe-ke self, ungathi mawusuphahla laphaya ubone ngathi ususho into wrong, noma ubone ngathi manje usuyifaka manje ekungcoleni noma khona into ubuthakathi. No, it's not about ubuthakathi. Ubuthakathi is something else. Uyabo? Ngoba mase kuthiwa nawe uhlala nomthakathi endlini, ungaphuma ubaleke ngoba uzokwenza izinto kade ongakazi wawezibona. So la, it's something pure, it's something clean. Uclean, into ehlanzekile, engaziswani nento ebhedayo. Engaziswani nento ebhedayo. So umoya ongafuni ukusukelwa, umoya futhi ongafuni ukuthi kusuke umntwana wayo. So kunezinto ngempela ekumele sibhekisise njengabantu abaphiwe ngendlela. Kodwa uyazi wena ukuthi wayiphupha kuphi le nkanyamba, wawunobani noma wawuphethe ini. Hamba la ikhona, hamba uye lapho ikhona, hamba, ngeke uze uyisole. La ikhona nanamandla ayo lapho ikhona, hamba uye khona. Ikona okuzokusiza kakhulu empilweni ukuthi uguquke, uphakame uye phambili. Kunenhlanhla ezofika kuwena, kunabantu ozobanqoba. Ngixake ukuthi labantu ngingaba phela labantu banqobe kanjani abantu abanesicefe kangaka empilweni yami? Kwenzakaleni? Yabo, kanti no, ilo moya wenkanyamba okhafula yonke into ishabalala. So ngiyacela nje ukuthi manje uqale ulandelele, uphakamise, uhloniphe, ube nesibindi. Ube nesibindi sokwenza yonke into. Mone inkanyamba ngempela, kumele ubalaphe abantu ngempela, ube neqiniso, ungaqambi amanga ngoba izokukhafula. Ngoba izokuqeda, izokugwinya, izokugwinya nje. So fanele ube neqiniso ngamandla ayo, uvikele umcebo. And uma unenkanyamba, you can't just spend money like uthathe imali yenkanyamba noma imali yedlozi lakho yethongo isebenzise noma kanjani. Uhamba nenkanyamba. Inkanyamba I can say i-selfish ngoba icabangelela yona nomndeni wayo or whoever usurrounde. Kodwa nje kwabanye abantu no, ayifuni nento eyaziwa ukuthi into yala ekhaya, le nto yala ekhaya, la mandla wala ekhaya. How come manje amandla kade elekaMkhize asele kaNgcobo? Afunani lawo mandla lawo? So yilapho senixabana khona-ke. So kunezinto ekumele niyi-protect ukuthi nizenze ukuze nivikeleke if uhamba nenkanyamba. Inkanyamba inomthetho. Awukwazi ukuthi ungathatha into ubolekise ngayo, kodwa wawuphiwe la edlozini, kwathiwa le nto yakho uyivikele. Wena ngekhanda lakho ithathe bese unikeza omunye umuntu, bese lokubuza ukuthi hawu, wavaleka, lashona lapha idlozi lami, kwenzakalani kumina? Yabo, kanti kuba careless.
ngiyacela nje kakhulu ukuthi ey'ntweni ey'njalo zamathongo niy'bhekisise kakhulu, ngoba nami uma ngizolekelela umuntu in terms of imimoya ahamba nayo, the most important thing ukuthi umuntu alandelele, angalokhe edlala. Kwesinye isikhathi abanye abantu bayadlala bangabi serious. Yabo umuntu aze angathembi ngoba usenze okuningi. Yabo kunanto abasebenzisa into ey'ningi. Uthi uyasilalela isitori salo muntu konje le nto kade eyenza, hhayi ingxube evangele, angikazi noma le nto uyenze kanjani. Naye akazi nokuthi ubenzani. Kunabantu abenza izinto mhlampe bengazi ubenzani. Akazi ukuthi ubenzani, u-lost. Yabo u-lost. Uhliphiza, khona umuntu athi ulungise umsamo, awuhliphize nje vele, awuhliphize nje, awuhliphize. So kunezinto ekungamele ukuthi singazenzi. Kunezinto ekumele sizenze, kunezinto ekumele singazenzi. So uma senza izinto zabantu abadala siyabhekisisa. Yabo mina ngizongenza isinto, I pay more attention kwinto engizosuke ungitshela yona. Ngiyakulalela, ngiyenze le nto ngendlela futhi engizokubuza ngayo. And angikwazi ukuthi ngathi uma ngiza kuwena anginayo information kakhulu ngale nto engizoyenza. I will start doing research about this thing and then ngize kuwena. Ngizokubona futhi uma ungenalo ulwazi lale nto, because kwesinye isikhathi umuntu othi uzokunikeza inkanyamba, like uzokuthwebulela inkanyamba, sekuyenye insebenzo leyo, but inkanyamba iphila kuwena. If khona umuntu ozokunikeza inkanyamba, sekuyenye into leyo, angazi ngayibiza ngokuthiwa mhlampe ihlobo lesithwalo, whatever, but if kunento ekuthiwa inkanyamba, ikuwena le nto. How manje uthi athi umuntu uzokunika inkanyamba but ikuwena, wena wayiphupha. But manje uma usulaphaya uzo-act engathi umuntu ongakaze ayiphuphe, but le nto iphila kuwena already. Awukwazi ukuthola into phezu kwento onayo. So greedy phela nisunjalo. So amukela onakho, uma uphambi komuntu, muse wenze ngathi manje awunayo, noma ngeke uzokuvuma lokho vele uthi hhayi angikaze ngiphuphe but mhlawumbe nginako ngizokuphupha, but just to know ukuthi kunezinto ezikuwena. So umsamo nawe it's between the two. Kwesinye isikhathi uma uzoyophahla, lindelela ukuthi bonke abantu abadala bazokulalela. Lindelela ukuthi imimoya yabo nendlela ababe-practice-a ngazo izinto, nalezo zinto zizobe zikhona emsamo ngenkathi umemeza idlozi lakho. If idlozi lakho nje lalenza izinto nje, lezo zinto zizoza nedlozi lakho. Yingakho omunye ethi ngiqeda ukuphahla, phethwe ikhanda, isisu, amahlombe, yini le ekusindayo. Sindwa amandla, imithwalo abezwa nayo kuwe, kuningi. So ngiyacela nje ukuthi uma unomoya wenkanyamba namhlanje, iphahle inkanyamba, uyithume inkanyamba, uyicele ikuvikelele umcebo noma umsebenzi ophiwe labantu abadala. Ukhulume, create a friendship, have this deepest connection with inkanyamba yakho, and ubone ushintsho kwenzeka. Yabo mina uma kuthiwa nginenkanyamba, yabo mina uma kuthiwa nginenkanyamba, ngingazenza zonke lezi zinto kade ngitshela zona, because ulwazi lami, mina kulidlozi elingitshela nje ukuthi angikhulume ngani. Not like because sometimes kunezinto enginakho, but ukushare ulwazi ngezinto ey'ningi. Kodwa mina kuthiwa nginenkanyamba, umsamo wami nje buzoxoxa ngempela ukuthi inkanyamba nginayo, and I will do a lot of things and practice and prayer and worship. So bengizokwenza konke mina, angathini, angisabi ukwenza izinto. Angiyena umuntu oyigwala, and
Akuyena umuntu ovilaphayo, like let me just say it like that. Angiyena umuntu ovilaphayo, ngiyabhekana nakho konke, ngiyazimisela. Ngizimisela in a way that uma kuthiwa ngiyakhuleka manje, I can spend some time ngikhuleka. I can have umkhuleko wesonto lonke. Yabo, kunezinto nje engiyi-challenge-a ngazo self, but ngoba ngisuke ngazi ukuthi ngifunani empilweni, yonke into engiyenzayo, ukuba umelaphi akudlali, kudinga amandla. So lawo mandla fanele ngasonke isikhathi ngiwabhuste ngokukhuleka, ngiwabhuste ngokuthandaza, ngi-connect nedlozi lami and have questions edlozini. Mina I always have questions. Ngihlezi ngicela idlozi lami ukuthi lingifundise everything, lingifundise ukwelapha even though ngikwazi, but lingifundise ngihlaleke mina. So kunezinto ekumele ukuthi sizenze singabantu, singabheki ukuthi hawu uSibamane unje. So kuningi. Makhosi, ngiyacela-ke nje ukuthi namhlanje ulandelele isiphiwo sakho, amandla akho, ithombo lakho eliza in the form of inkanyamba. Inkanyamba yakho iphile kuwena. Uyithume, uyicele njengoba usuke ukhuluma nedlozi. Makube kuhle kube mhlophe njengehlabathi zolwandle, khanye empilweni kuqale njengoba usuphela nonyaka wa-2025. Ningene kahle enyakeni ninamandla, niphelele, kungekho usizi, kungekho umuntu kuthiwa ushonile. Niphile, nithandaze, nivikele abantwana benu emakhaya, nivikele kakhulu amandla enu ney'mpilo zenu, ningantanti, nizinze kakhulu. Ngiyacela nje ukuthi lapha emakhaya nenze wonke umsebenzi, nilandelele. Ngiyathemba ukuthi ulwazi lwami likwazile ukuthi lenze ushintsho phezu kwakho empilweni yakho namhlanje. Ya, ngiyacela ukuthi-ke nibe right. Don't forget to like and subscribe. Siyakhula namhlanje somndeni kaka-YouTube, siya phambili nomsebenzi, and ngiyathembisa ukuthi ngizoziletha iy'mfundiso njalo nje ngiphosta amavidiyo ezinto esizokwazi ukuthi sikhulisane ngazo, ngigqugquzele abantu abanomoya ukuthi baye phambili. Ngiyabonga.